Lakhona khona njengamanje ngathi uNkulunkulu angabusisa ngedlala itafula ebusweni bakho naphambi kwezitha zakho. Konke kuhamba kahle nje empilweni yakho. So besibeka la iphupho njengenjwayelo. Ngizake isiqiniseko ukuthi ngolwesine on e-TV uyasivakashela, kanti ke ngalewo lokho sikhona la kwi-channel yakhe Nufliq insuku zonke. So besibeka la iphupho likaMduduzi ngwazi uthi ke yena la Amen pastor ngisacela ke la ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupho uboshiwe ukuthi kusenjalo uqhamuke iphoyisa likubize phakathi kwezibosha libe babili bese ke likufaka evenini lineqise ngale ngabe sengiyaphaphama ngiyabonga. So into oqala sifuna sivezela ukuthi uma ubona iphoyisa ikakhulukazi elimnene futhi elinomusa lolu uphawu oluhle ngoba lungaveza la ithongo lakho noma liveza ukuthi la kunengilo senamandla ukuqapha nokuphephisa nokuvikela empilweni. Kanti ke uma usuphupha la ubona mhlawumbe usejele kepha ke iphoyisa likukhiphe lolu uphawu oluhle ngoba lusho la ukuthi ke ithongo ke noma kingilosi kaNkulunkulu izongenelela futhi ke izokukhulula einkingeni noma ke ebunzimeni bakho. Aspect ngokuthi uma uphupha ke la usejele kepha iphoyisa likukhipha uphawu ngabe lichazela ukuthi mhlawumbe ungase uthole usizo ngokweseko okudingayo ukuze uphume enkingeni yakho njengamanje. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu makulonde, uNkulunkulu makubusise. Ungakhohlwa ukusubscribe bese ke ulike ivideo lena, ulike namanye amavideo akhona kwi-channel. Qinisekisa ukuthi ke uyavakashela namanye amavideo ngoba zikhona izimpendulo. Ngiyathi abantu abaningi banama-question amaningi, so ngenxa yamavideo amaningi sesiwenzile ukuthi nezimpendulo ikhona ziningi. uNkulunkulu makulonde.